Amen.
Nkulunkulu Somandla, sivuma sizisola ukuba sibonile sinecala lokucabanga nokukhuluma nokwenza nokuphula sithethele konke okudlulileyo ngenxa yendodana yakho Kristu Inkosi yethu usethe sikukhonze umhamba kabusha luyiswe igama lakho. Nkulunkulu Somandla, sihawukele sithethele izimo zethu usigcine eqileni uphakade uJesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Ihubo ehlelelwe lenkonzo ihubo la36 ekhasini lamakhulu ayisithupha 46. Ihubo ehlelelwe lenkonzo ihubo number 36 ku page 646. Iseqo somubi sikhuluma ekujuleni kwenhliziyo yami sithi, akukho okwesaba uNkulunkulu ngaphambi kwamehlo akhe. Amazwi omlomo wakhe angukona nenkohliso. Ukuyekile ukuhlakanipha nokwenza okulungileyo. Usimakade ububele bakho bufinyelela ezulwini, nokukholeka kwakho emafini. Yeka bunqabile ububele bakho Nkulunkulu. Abantwana babantu bakhosela ethunzini lamaphiko akho. Ngokuba ukuwe umthombo wokuphila. Ekukhanyeni kwakho siyakubona ukukhanya. Unyawo lozidlayo malungafiki kimi. Nesandla somubi singangixoshi. Makudunyiswe uyise nendodana nomoya ongcwele njengoba kunjalo ekuqaleni kusenjalo namanje kuyokuba njalo kuze phakade. Amen. Isifundo sokuqala sibhalwe kuDeuteronomy chapter 11, start reading from verse number 18. Isifundo sokuqala uDeuteronomy 11
isahlukwana seshumi nesishiyagalombili. Deuteronomy 11 verse 18. Ndiyakubeka amazwi ami enhlizweni yenu nasemphefumulweni wenu, niwabophe abe luphawu esandleni senu, abe yisikhumbuzo phambi kwamehlo enu. Niyakuwafundisa abantwana benu, ukhulume ngawo lapho behlezi endlini yakho, nalapho uhamba endleleni, nalapho ulala, nalapho uvuka. Uyakuwaloba ezinsikeni zomnyango wendlu yakho nasemasangweni akho, ukuba zandiswe izinsuku zakho nezinsuku zabantwana benu ezweni uSimakade alifungele oyihlo ukubanika lona, njengezinsuku zezulu phezu komhlaba, ngokuba uma nokugcina yonke imiyalo enginiyala ngayo ukuba niyenze, nithande uSimakade uNkulunkulu wenu, nihambe ngazo zonke izindlela zakhe, ninamathele kuye, uSimakade uyakuzixosha zonke izizwe phambi kwenu, nizidle izizwe ezinkulu ezinamandla kunani. Yonke indawo lapho amathe onyawo lwenu enyathela khona iyakuba ngeyenu, kusukela ehlane laseLibanoni nasemfuleni umfula u-Eufrate kuze kube solwandle olungasemumva lube ngumkhawulo wenu. Akuyiba khona muntu ongena phambi kwenu. uSimakade uNkulunkulu wenu uyakubeka ingebhe novalo ngani ezweni lonke eniyakunyathela kulo, njengalokhu ekhuluma kini. Bheka, ngibeka phambi kwenu namhlanje isibusiso nesiqalekiso. Isibusiso uma nilalela imiyalo kaSimakade uNkulunkulu wenu enginiyala ngayo namhlanje. Isiqalekiso uma ningayilaleli imiyalo kaSimakade uNkulunkulu wenu, kepha niphambuke endleleni enginiyala ngayo namuhla, ukulandela abanye onkulunkulu eningabaziyo. Siphela lapho isifundo sokuqala.
Isifundo sesibili sibhaliwe incwadi kumaHebheru isahluko esesihlanu, siqala ukufunda evesini lokuqala. Hebrews chapter 5 from verse 1. Ngokuba yilowo nalowo umpristi omkhulu okhethwa kubantu umiselwe abantu ngokukaNkulunkulu ukuze anikele izipho nemhlatshelo ngenxa yezono. Angabekezelela abangazi lutho nabadukayo, lokhu naye uzungeziwe ngobuthakathaka. Ngenxa yabo kufanele kuba njengalokho enikela ngezono zabantu anikele kanjalo nangezakhe. Akukho muntu osithathela leso sikhundla, kuphela obizelwa kuso uNkulunkulu njengo-Aaron. Kanjalo noKristu akayidumisanga yena azabe ngumpristi omkhulu, kepha wadunyiswa nguye owakhuluma kuye wathi, uyindodana yami wena, namuhla ngikuzele. Njengokuba esho nakwenye indawo ngokuthi wena ungumpristi kuze kube phakade ngokuma kukaMelkizedeki, owathi esenikele emhleni yenyama yakhe ngemkhuleko nangonxusa nangokudazuluka okukhulu nezinyembezi kuyena onamandla okumsindisa ekufeni, wezwiwa ngenxa yokumesaba uNkulunkulu, noma eyindodana wafunda ukulalela ngalokho ahlupheka ngakho. Esephelelisiwe waba isisusa sokusindisa okuphakade kubo bonke abamlalelayo, ebizwa nguNkulunkulu ukuthi umpristi omkhulu ngokuma kukaMelkizedeki. Siphela lapho isifundo. Oh
Uthi Nkosi ngomsa wakho siphilele wena wedwa singakadluli emhlabeni sithole impilo ephakade Kuthi Nkosi ngomsa wakho siphilele wena wedwa singakadluli emhlabeni sithole impilo ephakade Kristu inkosi angithobe kakhulu mina nomndeni wami angithobe kakhulu ke bafowethu ezikhulwini zami zonke zesonto namadoda kaSimakade mina nomndeni wami amen siyambonga ke bafowethu uNkulunkulu ukuthi amenathi asihlelele lo suku ukuthi nathi sikwazi ukuza sizokhonza uSimakade okhulumileyo ke izolo uthe uma madoda ihlangene kanje asuke ngezile ukuzodlala niyezwa bafowethu uthe uma amadoda ehlangene kanje asuke ngezile ukuzodlala kodwa asukazi ukuthi ayapi indoda ke bafowethu isethenjwa sikaNkulunkulu niyezwa bafowethu indoda isethenjwa sikaNkulunkulu ngesikhathi uSimakade edala umhlaba fike wadala umhlaba wasedala nezilwane kwase kuthi egcineni wasethi asidala umuntu ngomfanekiso wethu asifuze uma esemdala ke lo muntu uSimakade wadala indoda wayithatha wayibeka ensimini yaseEden yahlala khona isithenjwa saSimakade indoda bafowethu okuthe late wayesethi ngiyayibona indoda ukuthi inesizungu angiyenzela umsizo ofana nayo ngizothi ke ingane zakwethu thina sizethenjwa sikaSimakade kodwa ngane zakwethu uma indoda isilahla iposition yayo yabona ivele yehle izibe ngaphansi ngisho kwezilwane ngoba isilahla iposition yayo kodwa uma indoda ingayilahlile iposition yayo eyiba isethenjwa sikaSimakade uSimakade uyawethemba amadoda uyazi ngibone izingane zakwethu ngisho emsebenzini nje lapho kusetshenzwa khona indoda ingayodwa emsebenzini babe ngabesifazane babe baningi kodwa uma kukho into eyenzakalayo abesifazane bavele bamemeza indoda sibani nayi inyoka yabona iyogijima ke na indoda izephule ingasafuni phela nayo ukuphoxeka yabona kwesinye isikhathi kwayona iyayisaba inyoka kodwa ke manje ngenxa yokuthi phela ibizwa besifazane iyoyithola isinesibindi ke naye engazi ukuthi sithathephi ngoba ibalekela phela ukuthi ingalahli
ngoba mayike afika nayo abesifazane sebeqhelile bama lapha nayo yayisifika ima lapha ngeke baphinde bayithembe lo ndoda. Hawu bangakhuluma ngabe ethi hawu lo imfanayo le. Yabona kuthi vele ijikjela indoda uma kwamenyezwa yona. Mayena ke indoda bafowethu iyisethenjwa nakusimakade nakuwo wonke umuntu ophila emhlabeni. Sithenjwa nje indoda. Kodwa uma ingasamazi uNkulunkulu yaqhelelana noNkulunkulu. Kuvele konakale konke ingane zakwethu. Vele konakale konke. Esifundweni sethu sesisoqala uSimakade ubeyala uIsrayeli ebanikeza imithetho ukuthi abayiphathe kanjani. Sethi ke ngasekugcineni kulesa sifundo ngibeke okubili kodwa kini. Ngibeke isiqalekiso nesibusiso. Uyoyigcina lemithetho yami uyothola isibusiso. Kodwa ungeke kuyigcina lemithetho yami uyothola isiqalekiso. Kwesesibili maHebheru ngibona amadoda lapho amathathu. uJesu noMelkisedeki ebese kuba uAaron. Mathathu lamadoda. Lamadoda abapriest abakhulu. Ngizothi wengane zakwethu thina singabapriest emakhaya ethu. Niyezwa bafowethu? Singabapriest emakhaya ethu. uNkulunkulu usithembile ngamakhaya ethu. Awuthi ngiphinde. uNkulunkulu usithembile ngamakhaya ethu. Singabapriest emakhaya ethu. Ebese singagcini nasemakhaya ethu. Ebese sihamba sesimuva sesiphuma nasemakhaya ethu nasemphakathini. Nasemabandleni lapho esikhona. Nasemsebenzini lapho esisebenza khona. Singabapriest. Akekho ngesiyena umpriest wengane zakwethu. Niyezwa bafowethu? Akhona oyedwa. Uyabona nje banigcwele lapha nje bafowethu. Sonke singabapriest. Akekho ngeyena umpriest. Kodwa ke indoda uma isilahla iposition yayo igcina ingazazi ukuthi ubani. Igcina ingazazi ukuthi ubani. Uyazi enye ngapha ngakithi indoda yayihamba nabanye abangani bayo. Beya lapha babeya khona, bafike benza izinto zabo. Yathenga imoto enhle. Ufike kwenziwayo ekugcineni ke bese ke kubuyelwe ekhaya ke ebusuku. Yayibuyela ke ekhaya ingasazazi ukuthi ubani. Kanti abangani bayayibuka nje le ndoda ukuthi le ndoda madoda. Ngelinye ilanga kwaqhubeka ngokujwayelekile. Kwenziwa bayithatha bayidriver bayibeka ekhaya, bayikhipha bayigibeza empedeni, bathatha imoto bayihambela kuze kube namhlanje ihamba ngezinyawo. Igqoke uphaqa. Abasekho abangani bahamba nemoto. Ayazi nokuthi imoto yayo yashonaphi kuze kube namhlanje. Ayizwa ngisho umkhondo ukuthi yashonaphi imoto yayo. Ngani na yayiqhele kuSimakade. Uyabona ke uma indoda iqhele kuSimakade ilahlekelwa yikho konke eyikhona. uSimakade uyayithanda indoda webafowethu. Kodwa indoda kufanele ivume wengane zakwethu. Kufanele ivume indoda. Ivume uphathwa uSimakade. Ngoba uma indoda ingavumanga uphathwa uSimakade ziyalahleka izinto zendoda. Yebafowethu. Angisho ukuthi singamadoda uma senigqoke lezi ngubo zami. Nayibona lezi ngubo zami. Nayibona lezi zenu. Akupheli lapha wengane zakwethu. Akupheli lapha wengane zakwethu. Futhi akuphelele nala. Niyazwa bafowethu.
Akusho lutho lokho. Niyezwa bafowethu? Lutho nje mfowethu. Ngisho ngakuthatha nje ngujikijele lapha kude. Akusho lutho. Nawe futhi mfowethu akusho lutho lokho. Leli shirt elihle kangaka awusukume mfowethu. Sukume. Naleli shirt elihle kangaka alisho lutho futhi nalo. Niyezwa bafowethu? Uma uJesu engekho. Uma uJesu engekho ingane zakwethu. Akusho lutho konke. Kodwa inqobo nje uJesu ukuthi sesibahle kangaka bafowethu kodwa uJesu khona yini? Khona yini uJesu? Khona yini uJesu? Uyazi bafowethu uma indoda ikwe yavuma uyayithanda uSimakade indoda evumile. Uvela mina uSimakade. Avela athi sengila eduze kwakho waba nayishwa mfowethu wami eduze kwami sukuma mfowethu ishwa lakho lelo. Uyabona uma ke indoda yavuma wavuma umfowethu wathi ngiyavuma. uSimakade uvela afika ameduze kwayo. Duze kwayo. Ivele beyigiant indoda. Uyazi kwethuka abantu. Bethi le ndoda kwenzakaleni ngayo. Bethuka abantu ngoba uSimakade usemeduze kwayo. Phephisa kodwa uzoba nalelishwa mfowethu. Manje na ke ngizothi webafowethu indoda iyavuma. Ayihambi indoda ingavumile. Ngoba uma ingavumile indoda itholakala kuyo yonke indawo le. Ngiyakhumbula lamadoda amadala abekhuluma ngayo ubaba lona beshumayela izolo umphathi wami. Ethi ayahlonipha njengamanje oba kulente kodwa ngoEaster zobe seyikhala ngoEaster. Niyawakhumbula lawo madoda anjalo. Okwakuthi ke njalo uma isiphuma esontweni kade yomukela uyifica isiphansi kwesihlahla. Yebo lo madoda isihlezi phansi kwesihlahla seziyakhala. Isiphathise nebhantshi layo. Hayi abumbekele ekhaya ibhantshi lami. Sengiyohlangana nalo ntambama. Sikhale iphume esontweni njalo. Iyofika ekhaya singasazazi nokuthi ubani. Ubafowethu asekho lapho wengane zakwethu. Asekho ingane zakwethu. Hayibo. Asekho bafowethu. Leso sikhathi sesadlula bafowethu. Niyezwa bafowethu. uSimakade uyayithanda indoda evumile. Iyavuma indoda. Uma ike yavuma indoda ngisho ikhaya lendoda uSimakade uyalihlonipha. Hlonipha ikhaya lendoda ngoba indoda ivumile. Kodwa indoda engavumanga idisorder ekhaya. Disorder. Othi uyangena phakathi udayibu. Kuphilwa kanjani kuleli ekhaya? Indoda ayivumile. Indoda ilahla iposition. Iyayilahla indoda iposition. Uma ike yayilahla, uyazi kwesinye isikhathi indoda ikuyilahla iposition. Umama thula buku uthi imbude phela lena engibhekene nayo. Yayazi imbude. Asuka umama athi khwi. Athathi lead umama. Uyayibona ke emva kwakhe. Futhi noma izilandele emva kwakhe. Ayifuni uadmit ukuthi ilandele emva kwakhe. Yenza sengathi ayilandeli. Uyabona? Kodwa uma indoda ikwe yavuma yathi uNkulunkulu nisebenzise. Ivele ingene emzini wayo. Ngayajabule. Zijabule izingane zakhe. Iphile kamnandi emzini wayo indoda. Kuphile kamnandi kuze kuphile ngisho inkukhu yakhona ngoba ihlonishwe izulu indoda. Izulu liyayihlonipha indoda evumile. Kodwa izulu alihloniphi noma ubani. Ubafowethu singacwala kanje. Kodwa uma singavumile alisoze lahlonipha izulu ingane zakwethu. Izulu liyayibukela nje.
libuke lithi ubani konje lwena lo noma usuthi uyakhuleka ibuke lezi uthi yazi uyangicasula lo aphenduka uSimakade abhekele ethi angifuni ukuyilalela lento ngoba indoda ayihloniphekile ayivumile indoda khona la engangasebenza khona kwakhala ingane ikhala esipoliyana iyasuka ke enye indoda eyitshena ukuthi yona i-right ivumile ithi yothandazela ingane yakhala ingane esipoliyana yakhala yajuluka yamanzi indoda kusuka ke uMashanela uhlekisa ngayo uthi hey usibanibani selimshikashikela mshikashika idemoni uyabona yebo kuhlekisa ngaye ngani na kuyabona ukuthi isuke nayo idemoni yazela ngobuso lathi idemoni ngizokukhombisa mthi ngubani lathi ngizokukhombisa indoda wenganza kwethu iyavuma ivume uma isivumile kuvuma amazulu uma isivumile indoda uyazi bafowethu indoda uma ihamba emhlabeni ishiya isibusise ekhaya layo ishiya isibusise indoda evele ife nje yebo indoda efayo ife nje indoda kusale kubheda nje futhi nasekhaya indoda uma ivuma webafowethu kulunga izinto egcekeni layo siyalunga izinto egcekeni lendoda uma ivuma uSimakade ngoba uSimakade uyayithanda uma isivumile kodwa uma izobaleka ichonelena uSimakade uyinyanya lo ndoda ayinyanye nje kusho phela ukuthi ingane yakhe akaze kuyenza lutho uNkulunkulu uyasithanda webafowethu uyasithanda ngihlale ngithi ke uNkulunkulu webafowethu usenzela umsa sonke uyasithanda semseni wakhe angithi izulu belina nje izolo kunodaka la angithi kodwa sonke belisinetha futhi sonke besixova udaka izolo ngoba sisemseni kaSimakade sisemseni wakhe sonke siphile emseni wakhe kodwa indoda kufanele ithathe inqumo ezinhle ngoSimakade uma isithatha inqumo ezinhle indoda iyagrade indoda isuke emseni isihaweni sikaNkuluNkulu iyophila esihaweni sikaNkuluNkulu bafowethu unomehluko phakathi kwemisi negrace into ezimbili lezi ezahlukene kodwa ngiyangizwe nje ingane zakwethu umuntu uma ekhuluma ngakho akhuluma ngathi usengathi into efanayo cha kufana bafowethu umsa yilo esiphila kuwo sonke uma ufuna ukukhahlela sikhahlele sonke sikhahlele sonke sikhahlele kodwa igrace iyalo uthatha inqumo ezinhle ngempilo yakhe yilo osephila kwigrace kaNkuluNkulu esethu uma ikhuleka izulu lizwe ngoba uthatha inqumo ezinhle ngempilo yakhe umsa ungayikhulekela nje ngikhulekele kuze kube kusasa uNkulunkulu angangiswa ngoba ngiphile emseni mayena ke indoda ukuze ibe indoda ephelele iyagrade indoda ngiyangithi ke mina bafowethu uma ngikhulumela nje ngiyibukela ngingedwa ngisecaleni ngithi uma indoda ingazani noNkulunkulu ifana nje nomuntu okulevel 1 indoda yasemhlabeni kodwa misiqalile iletha kweduze kaNkulunkulu njengoba siyiletha nje njengoba siyilethile nje angithi akekho othe wozani la kodwa wonke umuntu vele wayivukela wayizela nje ngiyangithi ke isuke isiyu level 2 lo ndoda isuke isiyu level 2 lo ndoda isikwazi ukuza izoyibaphambi kaSimakade kodwa indoda fanele ikulwele ukuthi ingahlali ulevel 2 njalo fanele ikulwele indoda igrade phela indoda iye ku level 3 uma sikhuluma ngo level 3 ile ndoda ekuyigrace kaNkuluNkulu le ndoda ethi uma ikhuleka uSimakade ethi wengilosi
manini manje iyakhuleka indoda kaSimakade. Lalelani, khuleka indoda kaSimakade. uMelkisedeki ngeke ngafunda ngaye ngathi kumbuka kuthiwa ngendlela wayesethenjwa ngaso uNkulunkulu wayekwazi ukulawula ngisho ingilosi, elawulo Michael, elawulo Gabriel. Ngani na wayesethenjwa kuNkulunkulu, wayekwazi ukulawula. noJesu ube yisethenjwa kuNkulunkulu, ube vela fida abantu abawu5000 ngeinhlanzi. Ngani uyini? Uyisethenjwa sikaNkulunkulu. Bese sebegradile, bagradela ku level 3. Sewungamadoda kaSimakade. No-Aaron esikhulume ngaye ngale, angithi naye wayehamba noSimakade, aphinda ajikijela induku phansi, phenduka inyoka, aphinda athi bambe, athi phendula lamanzi abe igazi, iphendula. Singawaphendula ke thina bafowethu amanzi abe igazi? Bafowethu, singayijukijela induku phansi iphenduka inyoka? No, ile esemseni kaNkulunkulu ingane zakwethu, ile esemseni kaNkulunkulu ekuyigrace kaNkulunkulu. Manje na ke ngizothi wengane zakwethu asigrade phela. Ngithi ke bafowethu singageja ama-penalty webafowethu. Niyazwa bafowethu, singageja ama-penalty. Uyabona indoda esivuke kwayo ekseni iyaqoka kahle kangaka, saze sashaya amakhanda ethu ayizimbungcula amahle kangaka, uyabona. Kodwa sesifikile kuSimakade, umbona umuntu egeje penalty, ibhalile la phambi kwakhe, avela athi ashaye sithi hey wenzani sibani manje, wadlisa team. Manje na ke indoda webafowethu engavumile idlisa team, idlisa team. Indoda engavumile, kodwa indoda evumile iyakora. Indoda evumile ayigeji. Manje ngizothi wengane zakwethu singaligeji izulu noma sesihleze kanje. Ubani othi asize sizohlala kanje? Khona ophushiwe, khona ophushe umkakhe wathi hey baba hamba wena lapha, kodwa yonke indoda ivuke yayihambela yathi nje ngisayolalela uSimakade. Lalela uSimakade ke bafowethu. Uyabona kuNkulunkulu ngendlela engimthanda ngayo bafowethu, akayibheki indoda uthi iphumaphi lutho. Uma nje indoda isarendile yaphakamisa izandla eziclean phambi kwakhe, clean wengane zakwethu, yaphakamisa izandla eziclean phambi kaSimakade, uvela athi uNkulunkulu hawu usuyiphakamisile izandla eziclean, nenhliziyo yakhe yavuma, nengqondo yakhe yavuma, ayisesizohamba nawe. Uyabona uNkulunkulu akabe sabuka ukuthi indoda iqhamukaphi, luvela uhambe lisuke khona lapho. Webafowethu, uyazi ukuthi kwamanje uma ungaphakamisa izandla uthi uNkulunkulu ngisarenda konke kuwena, kusasa uyothi ungena emzini wakho ububukwa ngisho zinkukhu zakwakho, ububukwa ngisho izinja zakwakho, unqakwa ngisho umama wakho, ngoba uyobe ungasewedwa, kodwa khona lona uyobe sehamba nawe. Manje na ke ngizomema amadoda wemadoda ukuthi asiyiphakamise izandla eziclean phambi kaSimakade. Bafowethu, singabi lamadoda agangayo bafowethu adlisa team. Niyabona amadoda adlisa team. Khona le ndoda lapha niyibona igeneration uzalo. Niyambona uPrince. Niyambona uPrince.
Hey webafowethu. Hey bafowethu. Singabi uprince wengane zakwethu. Niyambona uprince wendoda? Niyabona uprince wendoda? Singabi uprince wengane zakwethu. No prince akasazi ukuthi fanele enze njani. Usevika ngapha nje fika ngapha uyapi manje? Hey wena uyapi lapho ufunani lapha? Hayisaza uyabona ke indoda mike uyadukelana noSimakade iphila njengoprince. Iphila njengaye. Naye ibisazazi ukuthi ubani. Manje ngizomema amadoda kaSimakade. Uthi indoda iyazi nje iposition yayo uthi ngubani. Futhi uma ike yayazi indoda iposition uyazi ukuthi konke egcekeni kwayo. Hey kuvele uNkulunkulu ayithande lelo gceke. Alithande kwangempela. Hey ayibusise indoda. Hey indoda kaSimakade yabusiseka webafowethu. Yabusiseka indoda kaSimakade. Uma indoda nje ivumile yavuma yathi ngiyavuma Simakade. Ngiyamkhumbula Paul ingane zakwethu kwakuyisigebengu nje. Asazi isigebengu esihubha amakholo. Kodwa mhla uNkulunkulu esishaye ngonyazi for 3 days. Sathi uma sivula amehlo lapho senze njani? Savuma. Savuma. Sathi sifike eDamaseko bebaleka becabanga ukuthi usazophusha iagenda yakhe. Kwasho ukuthi akasezile ngalokho. Kodwa usehamba ngemunye umshikashika manje. Usephusha enye iagenda. Iyavuma indoda ingane zakwethu. Niyezwa bafowethu? Uyazi uma isivumile indoda ngiyamkhumbula uPaula esesejele. Sebeboshiwe. Wavele wacula uPaula noSila. Bacula. Kuthiwa kwadunyiswa. Uma kudunyiswa kuthiwa imnyawo yavuleka. Ngani na indoda kaNkulunkulu. Uma indoda isivumile ingane zakwethu kwenzeka imangaliso kulondoda. Mayela ngizomema amadoda kaSimakade. Madoda singageja ama-penalty phela bafowethu. Niyezwa bafowethu? Singageji ama-penalty. Singathi siyithathile sayiletha kodwa kuthola ukuthi sigeja ama-penalty. Kodwa indoda ithatha inqumo ezinhle ngekhaya layo. Angithi uJoshua wathi mina nomndeni wami siya kumkhonza uSimakade. Uyabona uJoshua bafowethu esho kanjalo nje. Kwangemnandi. Ngiyangithula uma ngingedwa ngithi ushuthi ichithiwe. Wabuka uJoshua wayesethi konke lokho akusizi. Awunakho okusizayo. Wayesethi mina nomndeni wami siya kumkhonza uSimakade. Indoda fanele isho njalo. Futhi kusho kwangempela. Hayi indoda ethi mina nomndeni wami siya kumkhonza uSimakade. Kodwa uthi uyayibuka ngelinye ilanga ikore ekhaya. Yebo ndoda. Singakori ngakithi webafowethu. Niyezwa bafowethu. Kodwa asibuke phela ukuthi sidlala nobani. Ungathi indoda yona sichasa indawonye yayibona iphendula sisha khona lapha ibhala. Ngizothi wengane zakwethu indoda iyavuma ivume ngakho konke kwayo. Ivume ngengqondo yayo, ivume ngenhliziyo yayo, ivume ngomlomo wayo, ivume ngekhaya layo, ivume ngemfuyo yayo, ivume ngisho nangemali yayo. Indoda iyinkinga indoda ebandleni engazani noNkulunkulu. Yiwo phela la madoda alwa nabefundisi. Awali go nabefundisi. Athi uNkulunkulu eyibusisile wayinikeza imali, icabanga ukuthi lezi imali eziphetheyo yokuthi yolwa nomfundisi. Awali go. Ngake ngayibona mina enye indoda bafowethu isinikela ngisho nango 5 rand ngo Easter kamfundisi. Le ndoda ibusisekile into ongakazi uyibona. Kodwa nje yabeka 5 rand. Ngaze ngayibuza ngathi hawu mfowethu kanjani? Wathi hayi phela ngiyabona ukuthi uyazi ukuthi mina nomndeni wami siya kumkhonza uSimakade. Kodwa nje yabeka 5 rand.
wasethi hayi no udeserve lokho lo. Hawu kanjalo bafowethu, kanjalo nganza kwethu. Lo muntu uthi phela ka belong nala 5 rand. Hey bafowethu, hey indoda ingozi, indoda engavumile webafowethu. Kodwa indoda iyavuma bafowethu, iyavuma njengoJoshua wathi mina nomndeni wami siyakumkhonza uSimanga. Fanele isho njalo indoda, and ikusho kusuka ngaphakathi ko qondo yayo, umlomo wayo, inhliziyo izingabi nanenhliziyo embi. Hey bafowethu, umuntu okholwayo akanayo inhliziyo embi. Hey umthintene kulonyaka uyoze uhlangane naye nangonyaka ozayo lokhu wamthintayo. Ulokhethe usibani wangithinta. Kanti wena ufunda lephi iBhayibheli? Alithini iBhayibheli bafowethu? Angilithi thukuthela. Kodwa lingashoni ilanga. Wena uma usuthukuthela kuze kuphele inyanga neminyaka ukufunda lephi kanti wena iBhayibheli wena? Uyabona? Angithi uqala lapho ubone ukuthi hayi kunakele lapha webafowethu. Manje sengiyagcina webafowethu. Ngcina impela. Kodwa ngithi ekugcineni indoda iyavuma. Ngithi indoda iyavuma. Uma ikuyavuma indoda kuvuma amazulu. Uma indoda ikuyavuma kuvuma amazulu. Ngisho environment ehlala kuyo ivele ivume nayo. Uma indoda ikweyavuma kuvuma amazulu. Ngisho environment nizwile isifundo sesibili sokuqala esithi nala iniyobeka khona unyawo lwenu. La iniyobeka khona unyawo lwenu niyobe nilubekile ngoba indoda ivumile. Kodwa engavumile noma ingalibeka kufanele ukuthi ayibekanga. Niyezwa bafowethu? Kuvele kube umdlalo kwayo. Noma ingalibeka kufanele ukuthi ayilibekanga. Kodwa uma ivumile indoda ithi uma ibeka unyawo lwalo ucaca ukuthi libekile. Ithi uma ibeka isandla sayo ucaca ukuthi sibekile isandla sayo. Uthi uma ibusisa ucaca ibusisile indoda kaNkuluNkulu. Mayena ke ngizothi webafowethu indoda iyavuma. Indoda iyavuma. Ukube nginawo amandla anginesabe. Habe ngiyanibuza. Ukuba nginesabi nje. Habe ngiyanibuza. Mhlawumbe ngithi yabo bephakamisa izandla abavumayo. Kodwa ngiyanesaba. Ngeke ngibuze leyo nto. Niyezwa bafowethu? Kodwa indoda iyavuma. Ivume ithi Jesu uyinkosi nomsindisi kimi. Ibisithi kusuka manje ngizophila ngeyalelo zakho. Ngeke ngisaphila ngengqondo yami. Ngoba indoda ephila ngengqondo yayo akulungi. Ingqondo zethu sihlulekile ngazo. Kodwa siphila ngoJesu. Jesu okwazi ukuphilisa indoda, iphila impilo right. Iyeke ukuhlwathiza indoda. Asihlwathizwe bafowethu. Uma sisevangeli nasihlwathiza, kodwa sikhonza uSimakade. Siyamkhonza. Asihlwathise. Asidlali futhi ngevangeli. Kodwa sikhonza uNkulunkulu. Asihlwathize. Kodwa sikhonza uNkulunkulu ingane zakwethu. Sivume. Sithi mina nomndeni wami siyakumkhonza uSimakade. Ivume indoda. Ingasho ngomlomo kuphelele lapho. Kodwa ngisho izenzo zayo. Hayi indoda enenhliziyo embi, nenhliziyo encane. Othi uma ukhuluma naye nje ihlala igadela uthi uthini. Uyawazi lawo madoda lawo. Uyawazi lawo madoda. Othi ukhuluma nje into esimple. Ifuna ukukhonarisha nje. Uyibone nje uthi iyacinga. Ayifuni ukuthi uzosondela eduze kwayo ngoba phela iyazazi, iyayiprotect. Indoda imisivumile ayiprotect. Kodwa iprotector uSimakade. Niyezwa bafowethu? Hayi protect, ayinendaba ngisho ungenzani kuyo. Engani ehamba naye emkhulu nje.
ayihambi phela nesithunzela uJesu wethu simkhonza ekasona isithunzela sikhonza kuye naye awube mfowethu angithi singamadoda thina ngeke sithi siyamadoda sibangaka sizodlala bangathina omama bethu amakhosikazi ethu ivele beyimpukane nje inkosikazi ifika ihlala lapho isithi hey kanti obaba uma behlangene bayadlala uyabona kodwa sidlali asidlali uyabona njengoba sixhafuza udakala asiqabuzele ukudlala webafowethu nishola ukuthi sesingalahla noma sesiqhafuze ngisho udaka kwengane zakwethu sithi siyafika kusimakade singawuboni umbuso kaNkuluNkulu sigeje mina nomndeni wami indoda iya uma isivumile indoda kwenzeka konke uyalibusisa ikhala lendoda libusiseke indoda iphile sengathi nakho konke ibingenakho kodwa ngenxa yokuthi ivumile uNkulunkulu ayibusisa ngiyazi mina indoda ebusisekile bafowethu evuma usimakade wayibusisa ngizothi ke ingane zakwethu sengiyagcina nci niyazi bafowethu sengisho kodwa indoda webafowethu iyavuma indoda amen Oh
Amen.